isikipha sakho uzofaka isikipha. Awusihle. Nika manje. Ngathi ngagqoka ngesikhithi. Asikhiphe shendlini. Sishaya mama. Laso. Ufuna welcome song. Wesabalala. uNkulunkulu wami ngilinqaba baba angibingelele nonke enikhona njengamanje. Ngibingelele umzansi wonke, ngibingelele wonke umthandi kaMaskandi, ngibingelele wonke umthandi
umuntu othanda ukumnandi nobingelelayo uJesu elikhulu isikhathi esincane ngomsebenzi umkhangiso wezizwe ngifuna bezibona beyahlele beyitshela umxoxo womensizweni uzenzele intombini bafowethu kuyashoko ngoba sekwajwayeleka ukuthi mangizoba nani angimele usale ngaphandle ukuthi ngobani ngizoqala nje ngidlulisa ukubonga kakhulu uthola ithuba lokuthi ngiphinde ngibe nani ngoba kube kuhambe ngentando yezitha usathane bese kuyoba umlando ukuthi kwakukhona uJesu elikhulu owayumholi wabafana bakaMgqumeni esebenzisana nobhuti wakhe uSikhevane ngingasho ukuthi uNkulunkulu mkhulu nezidalwa zakwaMseko zibambisene nezidalwa zakwaMbatha lakuzalwa khona umawami bafowethu impilo ngenye into kumele siyithande impilo sihloniphe ngoba iseduzane kokufa ungakwazi ukuthi ngihlukane nawe kade ngiphila buso uzokuthiwa ngisekho emhlabeni izinto ezenzakalayo lezi ngifuna ukusho ukuthi bafowethu lo mzimba ngiyakubona ngiyazi abanye bekuthwele nawo ngokomoya nenhliziyo bekhuleka befisa ukuthi iJesu elikhulu alibuye ngoba bazobulawa amakhaza lingasekho iJesu elikhulu mhlukahlukeneke ningabantu nabanye bebefisela kwabo sinendaba-ke nakho ngoba vele umuntu wenza lokho kumficayo kuma-feelings akho ukuthi ufuna ukwenza bafowethu kunzima ukuphila kuney'khathi enzima ey'fike kumuntu kubalulekile uma umuntu uyefuna ukubhekana naleso simo sesiqondane nawe ngoba awukwazi ukuthi uma ungavele ufikele ekuthini kuba mnyama amehlo manje uzofika ukuthi uyawa ngoba usayibona noma usuyile wena uphaphama ususesibhedlela usuke ukuthi kwenzakaleni sebeyakwazi ukulandisa okwenzeke bekhona bebona wena ungasaboni lutho nokuhamba uzofika esibhedlela kade uzazi wena ukuthi uyafika njengoba nibona nje uJesu elikhulu akukho la khondeme khona ngokumzimba kodwa kunomthwalo khona ngoba ukhombisile ukuthi into zabantu noma ngisaphephile kwamanje kodwa egazini ngiyezwa mina ukuthi angiphilile kahle nakho lokuthi ngize ngizovela kuyangijabulisa nami ukuthi ngisindile nani ngifuna nibone ukuthi ngikhona okwamanje ngazi ukufa ngoba ukufa kuphenduka esiswini njengotshwala siyazi nathi ukuthi kuyenza ukuthi kube nelunga lomndeni eligulayo mhlawumbe ulishiye esibhedlela ukhuluma iqeketha zonke indaba uhambe ekhaya futhi yathola kuthiwa kuvele kwavuka nesigubhukazana wadlula emhlabeni ngisho lokhona-ke nami ukuthi kumele ngikubonge ukuthi kwamanje ngisakwazi ukukhuluma nani ngiyibongele nakunina amazwi ukuthi ngilulame ikakhulukazi ney'nkondlo ngoba khona wedwa wayiqalayo indaba yenkondlo yangithinta kakhulu ngoba ubuciko ngiyabuthanda base beqhubeka-ke ngobuningi bonke bengifisela ukuthi ngilulame njengoba namanje ngikhona ngikhuluma nani zikhona-ke iy'nsizwa ey'khona ezingivakashele zizongibheka ukuthi indoda ikanjani njengomngane wami omkhulu uSibali uSimphiwe kwaMlambo ukhona uzovela la ekwazi ukunibingelela cishe nawe uyokwazi ukusho ukuthi ayibongela ukuthi siyabonga ukuthi uJesu elikhulu uyaphila namhlanje ngoba siyadingana noSibali siyadingana nani siyadingana nomphakathi abantu abaningi bayangidinga ngoba bayazi ukuthi uma kungi-right ngiyakwazi ukusiza lapho kufanele ngisize khona yabo ake silindele simukele nangu uSibali uSimphiwe umfokaMlambo insizwa iqeda ukuthatha nje ikudla umhlanganiso lapha
kuyisibhakela Awu. ibhekene phezulu noPeter awubingelela sibani. Awu sibonga Nkosi yami ukulandele bonke baseMzantsi Afrika Nkosi yami. Sibonga uNkulunkulu ukuthi aphila Nkosi yami. Sibonge Nkosi yami kuhlezi elikhulu Nkosi yami. Sibonge kakhulu Nkosi yami. Siyabonga Nkosi yami. Sibonga uNkulunkulu uyaphila Nkosi yami ukuthi unathi Nkosi yami. Sibonge kakhulu Nkosi yami kuthi elikhulu ukuthi Nkosi yami angephe Nkosi yami le Nkosi yami lo hlelo Nkosi yami. Sibonga ukuthi elikhulu Nkosi yami. Ngithi ngiyabonga Nkosi yami wonke umhlaba Nkosi yami. Sibonga ukuthi elikhulu Nkosi yami. Siyabonga Nkosi yami. Ngithi ngiyabonga Nkosi yami uNkulunkulu Nkosi yami saphila Nkosi yami. Ngiyabonga ukuthi elikhulu Nkosi yami. Siyabonga kakhulu mfoka Mlambo. Yebo. Ngicabanga ukuthi sizoba nawe iziyophela lento esiyenzayo la ngoba ubukelwa abantu abaningi, sibukelwa abantu abaningi ekutheni sisekane siphila noma kungasekho right empilweni ukwazi nawe ukuza uzongeseka bebone nabantu ukuthi uSibali bayaphila noJesu elikhulu kakhulu. Ngidlulisa ukubonga kuwe mfoka Mlambo bese ngithi njeke nawe ubuqhawe bakho lobo nawo ubuciko bakho nabo uNkulunkulu abenze biye phambili. Izifiso zakho nazo ngekhaya nangempilo yabazali bakho nangani sithi uNkulunkulu asikhumbule ahlise izibusiso phezulu kwalomzimba njengoba uhlala usho ukuthi into oyifisayo wena uvusa ikhaya. Liyazi lonke izwi ukuthi le ndoda ihlala ikhala ngani. Bafowethu ngingasho ngithi ngiyabonga kakhulu ukuthi ngisondelana naye ngikhonze kakhulu uSibali ungikhonzile nami. Ngicabanga ukuthi singaya ngaseyitolo khona sophuza sidle nokudliwayo sizonikeza
Mthandazo Mthandazo Gatsha. Gatsheni noma Gatsha ngazi. Kodwa beku-TNS featuring Lion message. Ngenzeni sonke abantu abaningi emhlabeni kusiseni ngiyasimaphutha amaningi endleleni emhlabeni ngisonke abantu abaningi ngithwaleni ngenzeni sonke abantu abaningi emhlabeni kusiseni ngiyasimaphutha amaningi endleleni emhlabeni ngisonke abantu abaningi ngithwaleni Sibonga kakhulu umuntu omnandi. Bathi bani lomfana Mthandazo Gatsha nganoma Gatsha. Abafana ke laba ngisho ngihamba ngemoto ngihlala bona bobabili. Because bakhuluma izinto ezenzeka empilweni yami noma yethu. Baningana abantu abangathanda ukuthi into ngiyenza noma kuthiwa yini ingaphumeleli. Engifuna ukusho namhlanje ngiye ngithule ngibuka umuntu mayenza into noma sengimazi. Kodwa manje into ihamba iqonde nje ukubona itafula liqondile. Ihamba izifika emaginqini ke yabo. Mayifika emaginqini sho ukuthi sekushintsha ukuhamba kwakhona. Sengisho ukuthi nami kungekudala njengoba sengiwaqoqile wonke ama voice note abaculi bevimba labavimba khona abathize
bekhuluma abahleli bemicimbi, bekhuluma nosomabhizinisi, bekhuluma nanoma ubani ofana ngabisiza abafana bakaMgqumeni noma usiza mina, beveza konke ukubheda kwami, umona, yonke leyo nto leyo enizaziyo lapho ku-Facebook ukuthi nginomona kunjani njani. Ngike ngabi nandaba-ke mina ngoba ngiyazi ukuthi nginjani, ngiyazazi. Ngithe uma ngilandelela oyedwa umculo ongilandele kulezi iy'nsuku, ongangibulala nokungibulala, uhambe evala konke lapho abona khona ukuthi kungase uJezel Elikhulu nabafana bakaMgqumeni bephumelele, ngoba kunabantu abathanda ukuthi bebe ngcono bodwa. Uma bebona ngathi omunye uyasondela kubona, baye benza indlela ukuthi bavimba kanjani, uma kungavimbeka kahle. Ngithe uma ngilandelela-ke ngisebenzisana nama-network asebenzisayo uma yenza lezo zinto, ngathola wonke ama-voice note. Ngiyasho namhlanje ukuthi ngizolinda ukuthi nisubscribe i-channel kaJezel Elikhulu, uJezel Elikhulu Media ku-YouTube. Usesha nje uJezel Elikhulu Media, usubscribe. Mase ngibona ukuthi hayi ama-subscribe semaningi, bese ngenza ividiyo yobe nazo zonke lezo zinto ey'khulunywa abaculi abathize, behambe bengikhuluma kabi, laba ngikhuluma kabi khona, ngenhloso yokuthi iy'nto kaMgqumeni zingaphumeleli, ngoba funa ngingakufihla ekutheni into abalwa nayo kakhulu ukuthi uma kulokhu kukhulunywa ngomGqumeni bekhona bona bazi ukuthi bayizinkunzi, kuyabaphazamisa lokho, ngoba baphazamiswa nawo umuntu ongasekho emhlabeni. Kodwa la bashumayela khona, abahamba khona bathi bayamthanda futhi basebenzisa izinto zakhe. Kufanele ngikusho lokhu namhlanje ngoba ziningi izinto ezenziwa abantu esithi sinabo futhi siphila nabo, bezenza ngale. Sinenhlahla-ke thina, noma mina nginenhlahla, ngoba vele umuntu osuke elinyazwa kakhulu uJezel Elikhulu. uJezel Elikhulu ukuthi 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 uJezel Elikhulu ukuthi, uyabo. Ngaleyo ndlela kusuke belwa nokuthi into ethintana nabafana bakaMgqumeni ingaphumeleli. Mhlambe nami ngize ngiphelelwe umoya, ukuphelela komoya komuntu oyedwa kuthinta nabanye, njengoba nazi ukuthi ngisebenza mina nobhuti wami uSikhevane, naye inhlahla yakhe ukuthi mhlawumbe isikhathi esiningi engahlaseleki, ngeke ngazi ukuthi kwenziwa yini. Sidalwe ngokungafani, amagazi abantu abafani. Mhlawumbe yimi engizondakayo, ngizonda abantu abaningi emhlabeni engabe ngangenzeni. Ushilo umfana kade ecula la. Ngicela ukuthi-ke abantu beye kuJezel Elikhulu Media, ilapho engizobe ngikhuluma khona iy'ndaba zami. Ngingagcini ngikhuluma iy'ndaba zami epejini labafana bakaMgqumeni noma ku-Instagram abafana bakaMgqumeni noma ku-Twitter abafana bakaMgqumeni. Kodwa ngoba ngiyilunga-ke lakhona, ngiyokufaka nami okufanele ngikufake kusuke kuthintana nami, ngabe iy'ngane zami, umndeni wami, nani nani. Ayikho enye indlela engiyokufaka kukhona, ilona ikhaya lami lelo bafowethu. Ngoba abanye baye bekhulume besho lokhuya nalokhuya, futhi zonke lezo zinto lezo zichofozwa yimina la esandleni, zi-operate-wa yimina. Okusuke ngubona kuseduze ngushutha, vele ngizokufaka, yabo. Ikhona ingoma ebengifisa ukuniculela yona nje bukhoma, ngiphinde nginibuyisele esithombeni phela ukuthi nguMaskandi, ngicula umculo wesintu. La bengilandelela i-message nanokuthi uma umuntu ojokulala yonke imiculo, ngoba uyogcina wazi ukuthi iqhawe lakho ilona elishaya ingoma, kanti vele into eyodwa akwazi Bluetooth mode. Connected. isibuyelile. Okay, cela mangethe lo phone wena busu connecta la, ke sithi kubaculela kancane abantu besibashaya ukukhoma. Mangethe ngicela uquality bethe uzoba nami epagini lolu suku lami lokuthi ngiqala ukuvela kubantu kade ngingaphathekile. Ngicela uzovela lapho ukuthi mayise enze invite ukuthi sibe sonke, bese ke nina niyamfaka. Uthini sibala ukhuluma nabantu sisalungise izinto. Yebo, hayi Ubonge Nkosami. nje nokuthi Sibonge bakusekele. Nkosami, usekile Nkosami. Uyoshaya isibhakela, uyoshaya. Isibhakela Nkosami, ngibonge Nkosami. Ngiyabonga Nkosami ukuthi ngiseke isibhakela sami Nkosami. Wina. Ngiyabonga ngawina Nkosami. KZN phezulu. Ngapha mase KZN phezulu Nkosami, ngibonga nalokho Nkosami. Thank you very much. Yes.
we thank you very much. Yes. Thank you very much about this. Yeah. Yes, we carry fighting. Okay. Thank you very much. Yes. Yeah. I like this English. Yes. Hey, I'm so glad when you're talking English. this English. When I'm talking about English. Thank you very much. When I'm talking English. Thank you. Engakudlulisa futhi okunye sisalinde. Our own. Kunezinto kunomsebenzi esiwenzile nobhuti sikubekile. Connected. Ngithe mangivelelwe inkinga ukuthi ngiyagula ngabuthi hayi kweminye imisebenzi bisizovela emva kwami ngingasekho. Cishe mhlambe ngomhla ka27 kube kuyibirthday yami. Sobe sirelease umusic video wenye yeingoma zethu owodwa. Uzobe uphuma ngalelo langa ngoba vele usukhona. Besubekele nathi sicuphe izikhathi zokuthi i-lockdown izokwehla sikwazi ukusebenza kahle siphusha umsebenzi wethu kodwa ngiyabona ukuthi mangiloko ngigodla izinto la zosala beyiphusha mina ngingasekho kanti ngifuna ngibone ukwenzeka ngibona yonke into ningakhohlwa ke ngani zakwethu ukuthi ngomgqibelo olandelayo bathi uJezekhulu bathi #wasuka ukushisa uJezekhulu namajezi akhe uzobezalwa ngomhla ka27 ngoba phela mina ngizalwa ngenyanga yothando nobhuti uSkhevani uzalwa ngayo lenyanga umhla ka5 February ingakho sinothando sithobile sihlonipha sinazi futhi ukuthi ngabelungu bethu esiye sikwenzeke asinibandlululi nabasibandlululayo abangasiboni sifanele sicula noma siphumelele sinthanda nonke nje ndawonye ngoba noma neqhawe lakhe lo yanalo kodwa ulandela iqhawe lakhe licula uMaskandi kusho ukuthi umlandeli kaMaskandi lo Maskandi wenza oJezekhulu noSkhevani lo angamfuni kodwa ulandela uMaskandi simthandela lokho nje ukuthi uthanda uphakamisa legendary esisebenza ngayo nathi kaMaskandi. Sibonge abalandeli nkosiyami sibonge uJezekhulu nkosiyami sibonge kakhulu nkosiyami Jezekhulu isupporta nkosiyami kunami nkosiyami uJezekhulu nkosiyami Nhlangene nkosiyami siyabonga nkosiyami siyabonga Chris Brown lebongayo wazamzwakhe sibashela umuntu nje wodwa bakhona abanye abangithandayo abangafuni lutho ngami wesitha sami boka wolobe lasitha sami wesitha sami boka wolobe bakhona abanye abangithanda abangafuni lutho wena sitha sami wesitha sami boka phela bakhona abanye abangithanda abangafuni lutho wena sitha sami wesitha sami boka wolobe bakhona abanye abangafuni lutho wena sitha sami wesitha sami boka wolobe bakhona abanye abangithanda abangafuni lutho siyabonga bafowethu siyabonga mkhululeni usibani nkosiyami manje akakhululeke ngenza noma yini emjabulisayo mangetha akaveli njalo uquality lapha futhi bengaveli abheke ngazi ngizomkhumbuza kanjani ngoba yilo fona ngabe ngimkhumbuza kuyona ngabe bengakujabulela kakhulu abantu ukubona into abeyanga ngicela ngithintele yena ukuthi
Kuyafuneka lapha nje. Bofana bakamgumene FM. Uzokwenza interview. Ungiboleka USB. Uyifake lapha. Mhla 27 to release a single video. Indaba zami zaba ngihlaselayo ngomlomo nangemithi. Ngizoyikhipha lapha kuJeze Cool Media YouTube. Ngicela ukuthi ni-subscribe khona. Niyizwela ama voice niyakwazi USB mode. Ngiyakwazi ukusilandela futhi kwamanye amapage ethu ku-Instagram @abafana_baka_mgumeni. Ungakwazi ukuphuthuma naku-Twitter @abafana bakamgumeni. Ngicabanga ukuthi nginayo njengamanje la ku-Facebook page yena uselayikile ipage ukuze konke okuhlala kwenzeka ehlale kulalela. Ingoma le yamagcwala Ungakusho kanjani ukuthi indoda ikhalela ingoma yamagcwala le uJesu wakalethele isiphambili ungakusho kanjani ukuthi indoda ikhalela uJesu wakalethele isiphambili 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 athi elo yela masaba athi elo yela masaba athi elo Yeah.
Hayibo. Ayifuna ungena nje iqondo manje. Ufunani nje iqondo la. Wathi akaboni mawuthi yakufaka. Akaveni njalo invite yakhwalithi. Ayikavi basambizi. Ingoma magama le featuring uJumbo. Ingoma zekhola ngiyibhala kakhulu ngoba konke ngikwenza khona ukuhlakanipha kwami uNkulunkulu. Nanoma ngisangibona namhlanje kungenxa yakhe. Kube besevumela. Njengoba kuhloko ukuthi ngidlule emhlabeni isikhathi lokudala. Ngingekwazi ukubona ngizongibhisa. Oyivule mfana beyibomvu la into eziphakathi. Mfana wongiphathele lokhu uthi nisho lapho makuthi ingoma esidlalayo ayizwakali. Kusukela kweyokuqala kaMjikijela engivule ngayo ngizoyiphinda ngiyidlale makuthi bengazwakali. Nale ekhala njengamanje makuthi niyayizwa nisho mina ngizwa ngingasayizwa uma isikude kangaka angazi ukuthi iyafika lapho. Shaphoze ngoba kunenkaba bengiyilindile ngathi ayiqhamuke. Ufuna sazi nje ukuthi uma wenza into ungayenzi zibe sidadade yabo. Lento esuke izokwenza into ibe mnandi. Mase uyifaka yadlulela lapho ugcina ingasadleki njengetswayi nje. Itswayi liwenza ukudla kube kudleke kahle. Ma wenza iphutha walithela kakhulu lokho kudla ngeke kusakudla sidala. Ngisho lokho na ukuthi uma wenza into umuntu ufuna ugadi
abantu bashiye besakujabulela kuba khona kwakho noma lokho osukwenza even stage nengoma osukuyidlala umculo unenze sure ukuthi ziba mfishane ungagcini ikhathaza abantu beze bakuxoshwe nempilo ke nje ngoba umuntu ohlala ahluze ngokwengqondo abheka izinto ngeso elijulile ukuthi uma wenza into ufuna usheshe nje uyiyeke ukuze ungagcini iba nokubholabhola ngaphandle kwezinye izinto ngoba ezinye izinto kunabantu okuthina esekhala ke uma wenza into nomunye umuntu ethi usheshe wayeka kunjani njani yabona ke sengaqinisa nje ke lapha emadodeni ukuthi hayi yilokho kuphela ongabelesela impela kuze kumbe kumgodi ukuze umphumela ube muhle ngoba sivelele thina madoda hambe kukhulunywa ngawe ngapha kuthiwa ushaya udaka ungazi udaka obele kuphi manje ugcina ungasazi manje kodwa ke yabona abantu bakudala abasungula ukuthi indoda ibe inhloko yekhaya babebheke zonke lezo zinto ukuthi abukho ubumnandi obungakhona ekhaya kumama naseyinganeni noma kubani ekhaya bungaqalwanga indoda kuze kudliwe ekhaya kufanele kwakuyindoda noma ke senikhonza lapha ebusuku ninomama lapha nishaya inkonzo ekameleni hayi makuthiwa amandla wekho nje kubaba hayi umama hayi akakhohlwa kodwa ke yena makuthi nje akathandi noma akekho kuleyo mudi hayi uyakwazi nje umdedela ubaba adlala ubaba azafika ashaya intambo ubaba iyaqhubeka impilo yaphambili ubaba akabonanga lutho kwenzakalani ingakho ke abantu abadala bathatha isinqumo sokuthi indoda iyona eyinhloko yekhaya ngoba yena mqala ubumnandi angeke ajabule umama ubaba engekho right afika ke ilungu ke nama 50-50 kwathiwa siyalingana kodwa asikalingani namanje lapho ngoba amandla mayengekho nje kimi kuma yonke into ngaphela inyanga impela kungenzakale lutho okukhomba ukuthi mina yimina vele inhloko yekhaya njengendoda ngisho lokhona ukuthi ezinye izinto bafowethu kuyasiza nokuthi sibe sixoxe kanje siqwashisane sakhane sivusane ke siphume nje sihlokweni sokuthi kunomculo phakathi osihlanganisile sazi ukuthi singabantu abaphilayo nani njengabathandi bomculo niyaphila nemizi nemndeni nayo yonke into njengathi njengoba kunjalo nje kufanele ke sichushisane lapha nalapha la kusuke kungasahambi kahle khona bafowethu angazi noma ngizobiza usibale azovalelisa bese ke siyavala ngicabanga konke bese ngudlulisile ekutheni ngasilandela ko Instagram abafana bakamgqumeni Twitter abafana bakamgqumeni ipage lona leli abafana bakamgqumeni _maskandi _ezebhova music production libonakala ngokuthi ke libe nama likes noma ama followers amaningi ngoba maningi abantu beyikhandela bezenzela ama page ongewona wethu bafowethu ngiphinde ngidlulise futhi yonke imithandazo yenu namazwi ebenwajikjela phezulu kwalomzimba ukuthi awuhlala uhlangene nalomphefumulo ngaso sonke isikhathi ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise abe nani ngiphinde ngibonge ingilosi yomdali ngibonga nezidalwa zakithi ngokuhlukana kwamseleko nakwambatha ukuthi zikwazile ukungivikela kulesi sizumbulo noma kulento ebizwa ngithatha ngokuphuthuma ngaphandle kokuthi kwenziwe izabe ezithile nani ukuze ngiphephe kahle kahle ngehlelwa ingozi uma ngibeka ngamafushane ngoba ingozi imonto iginqika nje kuphela semthani bafowethu ufuna sikubhekene ukuthi ukuhlekana nokuhlaselana kwethu ngiyazi ukuthi kwandile kuFacebook akuyona into right yabona umuntu maye nesini asike isidingo sokuthi umhleke wena ngoba unamazinyo amazinyo angaphuma ube nesini umuntu mayegula asike isidingo sokuthi umhleke ngoba lo mzimba ogulayo nawo ongagula noma yinini nawe uyabo ngisho lokho nezinye izinto bafuthi nasibheke nje ngokukhula ukuhlaselana singakwenza ngoba sikwazi kwajayeleka futhi ayitrend into engani akuhlasela noma engenagcopho ongasile uma umuntu efuna ukutrend ugcine esukela omunye noma enza into engasile ukuze mhlambe akwazi ukutrenda ngendlela right mawuletha into eqondile kuFacebook uma ngiposta nje ngithi hayi umsebenzi uyaphuma nini
ama-comment azoba mbalwa nje nama-likes bephume kini. Ake ngifake phela into ephume eceleni. Uyobona-ke lapho kusukuma wonke uFacebook ume ngenyawo, ama-share, ama-comment, ama-likes, ubone ukuthi kushuthi abantu bayithanda into engathi ayihambi kahle, nento engathi ingxabano, nento engathi ihlasela omunye umuntu. Abantu baye beyithande beyinake kakhulu. Okuyinto engeyinhle kodwa ngeke sikuvimbe ngalutho ngoba into ekhona. Bafowethu njengoba sisebenza kumculo kaMaskandi, ngiyazi ukuthi bafowethu nihlukene ngokusilandela ngokwamaqhawe wethu, kodwa uma kuthiwa uMaskandi ufana nihlangane. uMaskandi safuna nulwele nathi siulwele singamaciko ekutheni akudlalwe izo zonke iziteshi zomsakazo. Singahlali sibheke usikiya ngengoma kuKhozi FM. Ngiyavuma ama-community radio ayawudlala kakhulu imisakazo emiphakathi, kodwa bakhona phela eminye imisakazo oMetro FM, iScosh Radio, oGagas FM. iGagas lapha eKZN ludlala kakhulu umculo la amanye amajembe. Ngize ngihawukele ukuthi uma ngaze kwenzeke kuthiwa selidlala umculo wesintu, ngoba ngeke ngathanda ukuthi ngikhulumele into eqondana nami kuphela, ngoba uma ngithi uMaskandi shuthi ngikhulumela lokho engikwenzayo. Umculo wonke wesintu ngokuhlukahlukana kwey'nhlanga ze-11 awunayo i-exposure. I-exposure itholwa ile mculo emxhantela ethathelwe kwamanye amazwe yayisiyenziwa la eMzansi. Iyona-ke edlalwa manje namanje. Umuntu uyadlalwa ku-channel OMTV noma ka-7 nje ngosuku abantu bembona. Bafowethu ngiyazi ukuthi niyawalambela amaqhaweni kumabonakude kakhulu nje ngempela umculo wesintu awukho kumabonakude. Siyafisa-ke ekutheni leyo nto igcine yenzekile. Kufana noma usuphumelele kuMaskandi noma kumuphi umculo wesintu, kufuna ulwele phela ne-genre yenzayo ekuphumelelisile ukuthi uyishiye kwelinye izinga. Ungahlali wenza lezi zinto zokuyishaya isifuba ukuthi uyinkunzi nani kuphela, kungasekho into yohlala ikhulunywa ngawe noma usurithayile noma ungasekho ukuthi wafika emculweni kwashintsha lana. Yabo, ngoba indaba lezi zokuchoma izinto esiqhumelana ngazo aziwusizi kwesinye isikhathi umculo kaMaskandi. Okunye-ke sikubonayo zikhona zona ushintsho oluncane, njengakho ukuthi usuyabona abaculi bakaMaskandi bengamanxusa amakhampani noma ama-brand athile. Kuhle lokho, siyakubonga. Siyafuna futhi kubabona kuma-promo ku-TV, bepromote imikhiqizo ethile noma inkampani ezithile. Siyafisa futhi kubabona manje namanje kumabonakude. Siyafisa nje ukuthi impilo yabo nabo ishintshe, behlonipheke nje nasemcimbini mabeqashwa. Kushiwo ukuthiwa hayi sikubhukhele eGarden Court noma eHilton, uzolala khona nabafana bakho, bese kuthi isikhathi sakho sokuperforma u12 emini. Uphuzani yini oyiphuzayo? Busubatshena ukuthi hayi mina mangingaperforma ngidla iHennis. Lelo bhodlela ungangena stage lingafiki njengeminye imikhakha bafowethu. Lokho ngikhuluma from my experience because I am an international performer. Kuningi engikubonile ukuphathwa njengeqhawe ngempela overseas. Uma umculi uyinto enkulu, uma ucikoza uliciko, kodwa la eMzansi kudlalwa ngathi singamathuluzi thina okwenzela abahleli bemicimbi ukuthi becebe, begcina bona beqhoshele thina bethi asinamali, kodwa imali abanayo bayithole ngamagama ethu ekutheni benza ama-proposal, behlela imicimbi yabo. Ningene nina abalandeli bethola imali nge-gate taking, amathiki, yonke leyo nto leyo. Kodwa ekugcineni thina uthola ukuthi impilo ayihambi kahle. Siyahlaseleka futhi ukuthi ndoda wakhile, imoto ehamba ngayo, lokhu ahamba ngekhondo, lokhu ahamba ngani, ini jeze ekhulu, kunjani. Kodwa zibe zikhona into eniyibonayo ezenza ukuthi icindezela thina singama-artist. Ake sihlanganeni bafowethu, sibe nje isibumbu, silwele uMaskandi. Uyabo, sibe isibumbu nje into ehlangene bafowethu, silwele igenre kaMaskandi ukuthi bafowethu ayikibe sezingene elifanele. Ukhulunywa ukuthi umculi mhlambe uphambili kuMaskandi ngokwempumelelo, mhlambe unane private jet, unento ezithile ezinkulu ezibalekayo, hayi into eyodwa nje lokwamiwa ngento eyodwa ungabundi kuya phambili ngempela, kodwa ubona ukuthi izinga lakhe
kufana ngabe nje umuntu ococoma nje overseas iAfrica yonke nje uyayigudla uyaperforma lapha nalapha kodwa kumile nje awenzeki lutho ngaleso sikhathi thina sizinkunzi singamakhosi omaskandi mawuyinkosi phela lungisa phela lomkhakha ngoba wena usukhulile wazi wabonda uyinkosi umkhakha kaMaskandi thana noma ushiya ke isikhundleni sobukhosi bakho kube khona into ezibalekayo ukuthi wena wenza u1 no2 no3 no4 wamaskandi wala ngoba ngiyazi abalandeli bayakujabulela ukuthi kube ne-TV show edlala umculo wesintu bayazi ukuthi bahlale bebuka amaciko abo eperforma live kumabona kude enza ama-interview kumabona kude ekhuluma echaza ngawo ukuthi wona ngobani aqale kanjani ucula kwenzakalani kwasha kwacima kanjani njani uyabo angazi ngikhuphukela umoya mangikhuluma ngalento ngoba into ehlala ngihlupha ngaso sonke isikhathi ngaphandle kokuchitha isikhathi woza sibalo woza mngani wami woza hlehla ngahlehle woza qhawela amaqhawe uzothi nje bye siyabonga kakhulu uthi bye siyabonga kibo bonke ngesikhathi senu siyabonga idatha lenu niyeke konke ebenikwenza na focus ekutheni uJesu elikhulu uzoba live ngalesikhathi anginiboni ke kube mhlambe ngiyanibona bengizonimiza nonke enikhomentayo ukukhuluma kahle uphuma esipolweni ngimbize ngimkhombise nje ukuthi noma ngathini kodwa ngiyambona ngimbhekile ukuthi ukhona kuMaskandi hayi ungabonga mfowethu ngoba cishe mhlambe sesizovala ungabonga nje kubantu ukuthi hayi angibonga nkosami Jesu elikhulu nkosami ngibonga kakhulu ukumasapota nkosami ngibonga nkosami umuntu ophezulu nkosami ngithi ngibonge kakhulu nkosami bonga ubudla phela la ngibonge nkosami nokudla nkosami lokho bonga nkosami ubudla ayithi bonga ubudla yithi ubonga ubudla ngaso yabo yebo ngibonge kakhulu nkosami ngibonga uphezulu nkosami nkosami ngibonga uphezulu nkosami ngithi ngiyabonga Jesu elikhulu nkosami kuba bonke abalandeli nkosami bonke abasilandelayo nkosami ngithi sibonge nkosami uJesu elikhulu nkosami noma ubuyile nkosami siyabonga sibonge kakhulu nkosami uJesu elikhulu nkosami noma nkosami sibonge lapho noma usindisiwe nkosami usindile lapha engozini nkosami sibonge nkosami uJesu elikhulu noma usindile nkosami kade sithembe nkosami ukuthi uJesu elikhulu uzosinda wasinda nkosami sibonge uNkulunkulu noma asibonile nkosami uJesu elikhulu ngiyambonga wasuku ukushisa wemadoda saze sanzima isingisi kulukhulu ukubhala ngokuhlanganisa webafana ngivumeleni lapha ekhaya nkosami apha matshale awanina nizodlane nohlumncathatho nombephi yensimini kakhokho ukhokhathini anishaye yenduku yakhele eyabhonyisha bafowethu siyavalisa bathi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle sithi bye bathi uJesu ekhulu namajezi akhe uthi nisale kahle bafowethu uyanithanda hayi bo ke sithi Jesu ekhulu Jesu ekhulu Jesu ekhulu hayi bafowethu siyabonga ngibonga kakhulu ngesikhathi senu nje nangedatha leni ngoba njengoba nilapho nje idatha hayi liyahamba uNkulunkulu abe nani bafowethu bese ukuthi nonke la nithatha khona amandla ukuthi nisupporte abasebenzayo abazamekayo abadala kunabo bakhona abancane abane-Wi-Fi sithi uNkulunkulu agcine imisebenzi yenu nemndeni yenu iphilile niphephe kwi-COVID ngaso sonke isikhathi njengoba isekhona sigcine futhi nemithetho ukuthi sifake amamaski siyasanitizer
nalo distance ke ukuthi 1.5 meters qhelelane ngoba khona kuyafeka amadoda nami bengithukile nje mangiphapha mangikuleza sindla zokuthi kushuthi impela sengizolimala ke ngoba sengithola nento sengisendaweni yabantu abanobuye begule ngakho kuba positive kodwa ke bengeke ngibulawe ilokhuzana iCovid mina ngoba ngiyakhumbula ngangafaka nala epagini ukuthi umuntu onesihlobo sakhe esigula ngeCovid positive akothinta noma mina noma uJaiva noma ubhuti Ali Mgube baningi nje ompilo manyathi uthi ufuna igalela yogalela le yofika iqede iyokhuzana iCovid kulowo muntu oyobebambekile nginobufakazi obukhulu ngoba sekunabantu abathile nami engibathengelile abebeseduze nami ngayihambisa siyaphila nalabo bantu bakhona badla inhlamvana bafowethu siyabonga bafowethu ningavala lapho bafowethu ufani lapho impela bengaze bethi uJesu kusephinde into eyodwa